Ngiyaye ngithule ngibuke lonke uhlobo lwabantu nje abakhona emhlabeni, ikakhulukazi makusuke kusesixukwini kuhlangene abantu. Kodwa abantu engeke ngibabukisise kakhulu ilabantu okuthiwa zinhlanya, labantu abahlanayo emakhanda. Labo bantu ngiyabanaka kakhulu futhi labo bantu ngiyayibuka yonke into abasuke beyenza, ngiyakulalelisisa futhi nezinto nje abasuke beyikhuluma. Laba bantu noma singasho sithi bayahlanya njengoba suke sisho, kodwa laba bantu bahlakaniphe kakhulu okungaphezulu nje kwemvelo. Uyazi ukuthi kuye ukuthi makuhlangene uzwe uhlanya lukhuluma into ejulile ovela ungazi ukuthi lento lelo luhlanya luyithathaphi. Futhi uhlanya luzazi zonke indaba zabantu. Uhlanya anqeni ukuthi nithi nihlangene bese kuqonda umuntu oyedwa nje limtshela indaba zakhe, lithi wena ukuthi nokuthi, wena usibanibani wabulawa wuwe. Ikhiphe zonke indaba zakho kodwa uhlanya. Lapho abantu bazolokhu belithulisa uhlanya bethi hayi ungamnaki vele uyahlanya lo. Kodwa uthola ukuthi uhlanya likhuluma ngento abantu abayaziyo kodwa kuwukuthi ngoba into efihliwe okungaxoxwa ngayo. Uthi uyabhekisisa uyabona ngempela ukuthi inhlanya abantu abahlaniphile kakhulu. Kodwa-ke ngenxa yakho ukuthi thina sikulolu hlangothi lwethu nabo basohlangothini lwabo thina sithi bayahlanya. Kodwa laba bantu bambulelwe iy'mfihlo ey'nkulu kabi. Uhlanya lwaqamba amanga, uhlanya aluyikhulumi into engekho noma ngabe leyo nto thina sithi masiyizwa liyikhuluma sithi ayikho. Kodwa mawuqala ujulisisa uyilandela leyo nto esuke liyikhuluma uyayithola ukuthi iyiqiniso, kodwa iyiqiniso nje esuke lifihlakele, esuke lifihliwe kubantu bengaliboni abantu nje abasuke benormal njengathi, kodwa khona kusuke kuyinto ekhona.